emakhosini singamabutho umme onika umhlambululo uqobo lwakhe. Please don't forget to like and subscribe, and please angisiyona inyanga, angisiyena umprofeti, cishe ngaba yizo kodwa angisiyona. Anginayo ichemist yokuthi uphethwe ikhanda nayi umuthi. Anginayo ichemist yokuthi angikaze mina ngakhuluma nedlozi la ngitshela ukuthi hambe uyofuna umuthi intelezi geza nayi ngani nani. Into ekhona mina ngixhumanisa nabakini. Sibheka indaba ze foundation yakho. Ungangichifti ngendlela engisebenza ngayo. Uma ujwayele inyanga zakuhlula igodlweni uzambile igodlo zakuhlula, then welcome to the spiritual world. Sikhona abahlambululi asinazi igodlo zethu amanzi nentaba, kodwani angikwazi ngivele ngukise entabeni namanzi. So angazi ukuthi sibabi ngalondlela ukuthi wena uzitshela ukuthi nje hayi ngasuka nje ngilinde wena ukuzolungisa impilo yakho. At the end of the day, you need help and ufuna ungicontrol ukuthi ngokusebenzele njani. Angaze ngahlola umuntu ngimbhekile. Ngisuke ngibheke ukuthi solungisani phezulu komsamo wakho. So please, uma ufuna uncedo kimi, hamba ngendlela, angicali ngawe. U6 years wonke. Scroll down dala ngikuyo le bathi le industry. So uma ucabanga ukuthi ngizoxola noma kanjani, ngicela please ungezi futhi kimi mawungenalo ukholo lwami. Ngingumhlambulula, angisiyona inyanga, angisiyena umprofeti, kodwa cishe. Kodwa ngakenzela umsebenzi uzitshela ukuthi wenzelwe inyanga, ngokenzela umsebenzi uzitshela ukuthi wenzelwe umprofeti. Kodwa abahlambululi yilabo abangafuni into ezingcolile. Silungisa ngomsamo, izinto zomsamo kabo baba nakabo mama. So uma sengitholile sizoyidiscussa obvious. Yes kabo mama khamba kenza so, yes uyayazi, then uya understand say. Then umelwe amaqala thize ekufanele siwalungise. Then that's when ngukuphi insebenzo oqala before siye emanzini. Saza amaqala amasesi awenga amaqala sicaleke manje senzani ngokufaka insebenzweni ye 2 weeks. After the 2 weeks, that's when siya emanzini. So lungisani lama abortion weni, so lungisani so hlanganisa idlozi, so geza inzilo ngoba anisagezi, ama families ayalwa anisagezi makushoniwe, ziningi izinto ezisemsamo emakhosini. Ngizokhuluma ngesidliso nesichitho. Isidliso nesichitho asikho. Okay, isidliso asikho emsamo. Akusizona izinto zemsamo. Uma umuntu wesifazane adlisa umuntu wesilisa noma umuntu wesilisa adlisa umuntu wesifazane, ngoba hey amadoda amanjalo yangazi ubushimani oyini. Nishimani ma uyindoda udlisa umuntu wesifazane uzomithela indoda bese uzolwa umbulale umuthi awukaze wasolva. Right now yes umuntu umkeja kuphi, only ukhona ukumkeja, ukhona ukukeja umoya wakhe kodwa ngeke ufinyelele enhlizweni yakhe. Ngizwe angeke ufinyelele enhlizweni yakhe umuthi. Kukhona namhlanje umuntu ofuna ukuphuma ku relationship kodwa uboshiwe ngokamoya. Ingakho lokukhala wena umdlisi, wena odlisayo uyakhala namhlanje ngoba angeke uzidliso leso sisebenzisile siqolisa inhliziyo yakho. Lo muntu ombophile ngokamoya uzawujola kahle, uzongena aphume kwamanye abafazi ukuthi nje wena ubambe umoya wakhe. And izothi ke ngikutsheleke kukhona amadlozi angafuni ngeingane zabo. Kukhona amathongo angafuni ngeingane zabo. Baningi bantu besifazane nibabulela amadoda. Umunye umuntu ke bathi amathongo akhe ayamsusa la emhlabeni. Uma ulokuyenza lona, and ukumsusa kwakhe uyosala ngesipoko sakhe ngoba umbophile ngokamoya, ayipheleli lapho. Then now uyilungisa njani lonto le? Ngoba bona laba enambile nayo ufuna into zokuthi nibadlisa abakhona ukuanduwa. And lo muntu omdlisile sekashonile akasekho emhlabeni.
uhambe umoya wesipoko kuwena phupulala nendoda uphupha ulala nani isilwane lesi owasibopha because wena angithi ucage abantu uyabadlisa into ezingasezakho ngicela nifundeni something indlela engisebenza ngabantu ngakhona umshado ungazutsho yes kwamele kushado kodwa hey kube emshadweni kubi emishadweni nishada abantu abakhohlakele nishada abathakathi anisakwazi ukuphuma baze banithakathile so fundani ukuba abantu abamnyama akube nendlela yokufunisisa kucala before ushada umuntu wesilisa hey ngoba umuntu wesilisa uyasogola manje umuntu wesifazane uyasogola manje ngenxa yokuthi akuzange kubhekeke kahle ukuthi lo muntu okushadayo ukushada ngoba ukudlisile noma kuyenze njani kodwa ke kubi ngoba umuntu odlisiwe ngeke umenze nix once ingane yakini yomfana yadliswa ubona ngathi wena usathane same applies nendoda uma idlisa umuntu wesifazane unithi mase babulalana wayini izibuza ukuthi why kanti angazange asuke kule relationship because ayimani vele ibulala iqala ngeincindi ube udumbe ube nani so izidliso uzifakela inkinga enkulu ngiyazi ukuthi nina senimoshe kakhulu kodwa uzifakela inkinga rara ube single ulinde leso sikhathi ngoba usuku overtake idlozi then kubuye kube nalesichitho lesi not sonke isichitho sisuswa ngomuthi noma bayibizani lento iwasho noma sithi idinga prescription self prescription kunesichitho sabantu abadala lesichitho sabantu abadala uma wena ne boyfriend yakho wena nendoda yakho nikena yenzi abortion noma mhlawumbe abakufuni kulomuntu wesilisa noma abakufuni kulomuntu wesifazane kuba nesichitho sabantu abadala esingadingi umuthi noma isiwasho ngilalele kahle leso sichitho leso sidinga ukuthi idlozi likhulunyiswe idlozi lizikhulumela ukuthi yo lengane ithatha umthakathi hey lengane lena hayi asimfuni lo muntu ingakho abantu mabathatha insebenzo bahlukane nama boyfriend nemishado yabiphuki because of lenhlambululo ibathola baseyindaweni ezirong ifika ishaye so isichitho sabantu abadala yileso ngeke namhlanje sokhiphe izilwane kayingaki enyangeni nabo kuba profit uthawulapheki kusuke kuyiso isichitho sedlozi isichitho sedlozi kunamacala weinsebenze kufanele kuziyenze not even insebenzo ngathi umsebenzi ophiwa abantu abadala uma unesiphiwo sabantu isiphiwo sokuthi kwamele ulapha abantu noma isiphiwo sokuthi wena la ekhaya kuningi sikuzalela ukuthi kukhona okufanele kukulungise mhlambe kunempi lapha ekhaya wena ukuzaleka kwakho uzoba isixazululi noma isolution lapho ekhaya then so ujahele amadoda and then wena so yathakatha uthakatha abantwana babantu kanti umelwe assignment la yazina ama assignment anilethe emhlabeni kanjalo bayakhona ukuthi bakufakele esinye isichitho abantu abadala bona because awusahambi ngendlela wena oassignwe ngayo uyaphiwa ifree will leyo free will leyo seyikufaka kuphi edustbin straight to isichitho. That's why namhlanje ungayitholi ipeace kule relationship okuyo. That's why ungayitholi kusuke kuyisichitho sabantu abadala uma so uhambe 3 times ucelile ukuthi bakulungisele i-relationship and one thing for sure i-relationship umuntu wesifazana uyeli kumuntu kumelaphi. Yekelani ukuzifaka enkingeni, yekelani ukwatisa amathongo enu, yekelani ukuzifakela ibhathi nilande ibhathi la lingakhona. Uma u-relationship ayikho recognized, ayibaliwe, you are nothing, you are nobody.
Uma ushadile kwaba namalobolo kwaba njalo, yes ke ungaya, kodwa still mawuya lapho uyolungisela umshado wakho uwedwa umuntu wesifazane ningayi nobaba uyathakatha, ngoba kula idliso advice comes from. Nibonile ukuthi kuthwasa abantwana abancane kanjani? Abanandaba esilongu nibapela oma 5000 akuphi into ezidlisa indoda, buyela kuye kasena into yokuthi anduwe lonto le. So isizwe sinjani nithi nibadala nilawule ubufebe, ubusoka, unganinge uyise uye ngendaba yeboyfriend. Yekelani ukuhlala emajaridini abantu. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.